Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa kufundwe incwadi yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu umpostoli, isahluko sama-20, ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-16. Kuleyo nkathi uJesu wakhuluma ngesilinganiso kubafundi bakhe wathi, umbuso wezulu ufana nomnumzane owaphuma ekuseni kakhulu waya kuqasha izisebenzi zokusebenza esivineni sakhe. Kwathi ukuba avumelane nezisebenzi ngo-dinare ngosuku, wasithumela esivaneni sakhe. Wathi ukuba aphume ngehora lesithathu, wabona abanye bemile endaweni yokuthengelana bengazi ukuthi bazokwenzani. Wabesethi kubo, hambani nani niye esivaneni sami, ngiyoninika okufaneleyo. Base beya khona, wabuye waphuma sengathi ihora lesithupha nehora lesishiyagalolunye, wenza kanjalo. Wayesephuma sengathi ngehora lomuvo, wafumana abanye bezimele nje. Wabesethi kubo, nimeleni lapha ilanga lonke ningasebenzi. Bathi kuye, yingoba kamukho osiqashileyo. Wayesethi kubo, hambani nani niye esivineni sami. Kwathi kusihlwa umninizivina wathi enduleni yakhe, biza izisebenzi uziholele umvuzo wazo. Uqale ngezokugcina uze ugcine ngezokuqala. Zathi ukuba zize ezazifike ngehora lomuvo, ileso naleso sathola udinari. Zezake nezokuqala zithi zizohola ongaphezulu, kepha nazo zahola ileso naleso udinari. Ngokuhola kwazo zakhononda kumnumzane, zathi, laba bokugcina basebenze ihora lalinye nje vo, kanti ubalinganise nathi esithwale ubunzima bosuku nokushisa kwelanga. Yena-ke waphendula omunye phakathi kwabo wathi, mngane, angikoni, angithi uvumelene nami ngodinari na? Thatha-ke ongokwakho uhambe. Mina-ke ngithanda ukunika ilowo nalowo wokugcina njengawe, kanti angivunyelwe yini ukwenza engikuthandayo ngezinto zami na? Kumbe iso lakho libi ngokuba mina nginomusa? Kanjalo-ke abokugcina bayakuba abokuqala, abokuqala babe abokugcina. Thandwa zami, uma siyibuka le ndaba, silalela sibhekisisa, kunezinto ezingithintayo. uJesu usebenzisa isilinganiso sobaba ophumayo ayobheka abantu bakhe afune ukubapha umsebenzi. Ngibuka uNkulunkulu othi uJohannes isahluko sesithathu ivesi le-16, John chapter 3 verse 16, ngokuba uNkulunkulu wawuthanda kangaka umhlaba waze wadela wanikela ngendodana yakhe, ukuba ilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu wangithanda, wakuthanda, wasithanda singafanelanga. uNkulunkulu sinikeze uthando singalifanele. uNkulunkulu sinikeze umusa singafanelanga.
lenkonzo iyangithinta enhlizweni yami, ingithinta ngoba namhlanje uNkulunkulu uveza ukuthi unguNkulunkulu ohlala phakathi kwabantu bakhe. Uyabazi abantu bakhe, uyalazi usizi lwabo, uyazikhathaza ngokuxakeka nangosizi lwabo, uyabona imali singenayo, uyabona imisebenzi siphelela, uyabona ukuxakeka nosizi emndenini yethu. Angikholelwa uNkulunkulu ohlala kude nabantu bakhe, kodwa ngikholelwa uNkulunkulu othi obhala incwadi kaJohn chapter 1 verse 14 athi ulizwi wabanyama maqedane wahlala phakathi kwethu. Thandwa zami, ngithola imfudumalo, ngithola isasasa lokwazi ukuthi uNkulunkulu uhlezi enathi. uNkulunkulu uhlezi esivikela, uNkulunkulu uhlezi esinakekela. Uyazi siyafika isikhathi la ngizibona khona sengilahliwe, siyafika isikhathi nami uqobo lwami ngizilahla, ngibuka ubuze bami, ngibuka izono zami, ngibuka ukuhluleka kwami, ngithi yini uNkulunkulu abengayithanda kumina, yini uNkulunkulu abengayifuna empilweni yami, yini uNkulunkulu abengayikhathaza ngayo ngami. Kodwa usifuna sinjalo, usithatha simanikiniki, asihlale asigone singcolile sinjalo. Ngiyayithanda into uNkulunkulu ayambulayo kuthina. Uyakhathazeka ngami, uyakhathazeka ngosizi lwakho, uyakhathazeka ngokungasebenzi kwakho, uyakhathazeka ngobuhlungu benhliziyo yakho, uyakhathazeka ngokuxakeka kwabantwana bakho. Namhlanje uyaphuma ayosibiza athi sihlaleleni ngaphandle, asize sizosebenza esivaneni sakhe sithole ukuphila. Namhlanje uthi manisebenze kanje ngizoniholela kanje. Ngimbona ezikhathaza ngami, kodwa akapheli lapho. Uyahamba ayobheka abanye abangasiza. Mina le ndaba ngiyibuka uqashwa kwalaba abanye abazosiza abokuqala ukuthi umsebenzi yebo mawusheshe ukhathu, mawusheshe uphele, kodwa nejoka nobunzima nokusinda mangahlale emagxalabeni abo kuphela. Kodwa masithwalisane. Sho njalo umpostoli Pawuli mekhuluma nebandla laseGalatia sahluko sesithupha ivesi yesibili, uthi thwalisanani einsizini zonke. Thandwa zami, angeke ngikwazi ukwenza konke emhlabeni, ngeke ukwazi ukwenza konke emhlabeni. Siyayiswela inkonzo yokusizana, siyayiswela inkonzo yokuthwalisana, siyayiswela inkonzo yokubambisana. Asikho isidingo sokuba ngidonse ngibhekisele udonse ubhekisele, asikho isidingo sokuba sixabane, asikho isidingo sokuba zondane, asikho isidingo sokuba ngibe nomona. Kungani uNkulunkulu ebusisa nawe?
laba abalethwa uNkulunkulu ezimpilweni zethu bazosisiza nathi sibasize. Sisenkonzweni yokusizana, sisenkonzweni yokuthwalisana, sisenkonzweni yokuhambisana. Kuthi masekusela ihora lokugcina aphinda phume ayobheka abanye. uJesu kunento ayenzayo engithintayo. Uyazi akusibo bonke abantu abaxakekile. Khona abantu abanezimali, abanemizi, bayasebenza, zonke izinto zabo zibukeka zihamba kahle emehlweni abantu. Kodwa uma uyakubona bona uqobo lwabo abanakho ukuthula. Athi umuntu ngingadayisa konke enginakho, ngingashiya konke enginakho if only ngingaba nokuthula enhlizweni yami. Athi omunye nginakho konke, athi kodwa vo ebengicela uNkulunkulu, athi Nkosi ngicela ungiphe umntwana ngigone. Athi omunye Nkosi nginakho konke, athi akukho ongahambi kahle ngaphandle kwabantwana bami babulawa utshwala, ayikho into elungayo kubona. Thandwa zami, umuntu nomuntu kunento ayiswele. Abanye banemali, basebenza, bayayisebenza, banakho konke, banabantwana nakho konke, kodwa banabo ubudlelwane noNkulunkulu. Kade bayigcina indlu yesonto, abakwazi ukukhuleka, abasakhuleki. Abanye abasakwazi nokuvula imibhalo engcwele, abanye abanalo ubudlelwano, bagcina besabantwana, besabancane. Abanye uthola ukuthi banakho konke, kodwa banabo ubudlelwane nomndeni. They have no relationship with their families. Abantu ngaphandle bayazwana nabo, bayabathanda, kodwa bakwabo ababhekani. Kunento uJesu ayambulayo kumina. Uthi mase bakhokhela umnikazi, aqale ngabogcina, abanikeze udenari. Babefaneleni bakhokhela udenari? Cha, babengafanelanga. Kodwa ngenxa yomusa nothando nokuphana wabanikeza. Abaze bakhononda abanikeziwe, kodwa ngiyacabanga ukuba babonga. Kodwa futhi ngiyacabanga ukuba abanye babo babuka, bayitshela ukuthi akanakanga, basheshe babaleka, kanti abazi ukuthi ubanikeze ngomusa. Umbhali wencwadi akasitsheli ukuthi ba-reacta kanjani. Uma ngithola izinto ezingangifanelanga kodwa ngiyithola ngomusa, nginayona inkonzo yokubonga, ngithi mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Nginayona inkonzo yokubonga ukuthi kusile namhlanje ngavuka ngaya emsebenzini, abanye ukusa abakubonanga bashonele ebuthongweni, abanye bashonele ezibhedlela, abanye bashonele endleleni, abanye balele abakwazi nokuvuka phansi. Namhlanje abanye bethu bayavuka bazolungisela abantwana, abanye abakwazi ngoba namhlanje kumele bangcwabe abantwana babo. Nginayona inkonzo yokubonga ukuthi konke nginakho nengiyikho kungumusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngithembile, uNkulunkulu nginikezile, hayi ngoba nakho bengikufanele, kodwa umusa wakhe ube mkhulu empilweni yami.
abanye abangihluphayo abokuqala abayitshela ukuthi uma benikezwe odinari laba thina sothola okukhulu. Ngoba enhlizweni yami ngitshela ukuthi bayitshela ukuthi thina sebenze kakhulu. Ayikho into ebuhlungu njengabantu who feel entitled. Mina kumele ngithole ukuthi mina ngcono kunosibambane. Ngoba kuleyo nkonzo kuphuma inkonzo yomona. Phuma inkonzo yenzondo. Ngimzonda umuntu, ngimzondela izibusiso uNkulunkulu amnikeze zona. Simceleni uNkulunkulu, asimncuseni, wahlale nathi asivikela sikhanyisele. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibusise sivikele ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo neNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Makandla uNkulunkulu somandla nilondoloze anivikele nina nezithandwa zenu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.